uNkulunkulu intokazi sakazo ukhosini yaziwa uZimdollar wakabiyela. Ngithobona umlaleli wami ngiyakubingelela lapho kunawo black finya khona lo mbuzo njengamanje ukubingelela wena ke mathinto acobisa intombi semqamela amehla akabanye sobaqamela imali ukuthi wazi ngana ukuthi ngabe usuku lokuqala ulanga ngicela ukuthi usubscribe ushare uphinde comment ulike okhuluma nakho konke uma usubscribe akamela khamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification uma sikulethele hamba phambili uZimdollar oke waduma kulamalanga njengoba ke une crisis yakhe No Bheki Cele lapho khona uBheki Cele washo wathi uZimdollar kajabule njengoba NIU ife ngenxa yakho yena wathi amaphoyisa asukela igebengu bese eyifumbathisa ibhamu kanza ukuthi mawuthi udaba usale ngemuva kodwa ubona le video manje ngicela ukuthi ungene ema video nami before noma ungene kuma playlist uthi Zimdollar vs Bheki Cele la khona uzobona khona uqala kwe crisis izifika la ekhona njengamanje. Alright, uZimdollar ke akabanga saphendula wavela waxolisa nje kodwa ke ubeke muva nje esebonga uNkulunkulu ukuthi cha uNkulunkulu ukebuye ayiveze emva kokuthi abantu bekhuluma konke abakuthandayo ebese yena manje kuleli amikuloni lokuthi umntwana wami mangabonile onile mangabongonile akonile ebese kweseka ngalendlela yakhe seka ngaphandle kokulandela sakho umlaleli wami asingene evidweni yazi uMdollar bese uyasho ukuthi wena ngempela ngabe uyibona kanjani. Uyazi yodwa nje into engiyithanda ngoNkulunkulu ukuthi mase bekhulumile abantu baqeda basho abakwaziyo nabangakwazi nabakufisayo ukuthi kwenzeke ngokweinhliziyo zabo. uNkulunkulu ke yena uyalalela ebese manga seqinisweni. uNkulunkulu akayi ngasemangeni. uNkulunkulu akayi ngokwesifiso somuntu nangokuthanda komuntu. uNkulunkulu uya ngeqiniso nanokuhawukela abantwana bakhe abathandayo. Ngimkhonzela lokho nje ukuthi akasuke eqiniso. Yathemba ukuthi uyayizwela mntana sakha uZimdollar ukuthi indlela abeka ngayo ibeka kanjani. Cacile ke mangabe uzazi indaba ukuthi ke kwenzakalani phakathi kwalesi simo. Ngala wethu hlangana lapha no comment section ngivumele ngibambe le video usho ukuthi wena ngempela ngabe ke usizwa kanjani ngesituation ebibhekene noZimdollar njengoba ke esakuveza futhi ukuthi uNkulunkulu uyethathe iside leqiniso. Hlangana lapha no comment section mlalelo wami ngivumele ngibambe le video kodwa ngaphambi kokuba ngibambe ungakhohlwa ukusubscribe ushare uphinde ucomment ukhuluma konke uma subscribe kamera kahamba kodwa ke sonke ube wena oqala uthola notification uma sekufakela ivideo hamba phambili ngibambe kwivideo elandelayo. Danko.